Ndoda kusedumile koTikTok, ndoda kusedumile koTikTok. Nina benkosi, nina besilo, nina bakamdlokombane, kulo lonke likaMthaniya, kulo lonke likaBhunga noMageba, ngicela ukunibingela ngiphinde nginamukele kusona siteshi esikhulukazi. Nibingelwa imina-ke futhi umfo wankeshenkeshe ngalesikhathi. Awusuku bantu, iphumile-ke ingoma i-single track ethi Amajita, ekhishwa lapha-ke igcwame elisho umfo wakuphosa kwenyatha. Isikhova basivimbe ngapha sabuya ngapha, bathi basivimba ngapha sabuya ngapha, basivimbe ondini sabuya saphuma singenamyuco. Suku madoda, isibuko samageza, isibuko sensizwa, isibuko samagcokama phansi emdletsheni. Awusuka madoda, ikhipheke ingoma ke ebesivotele le ngoma lena. Siyathemba ukuthi ke ngoba sivotile sibaningi, sivotele ukuthi le ngoma ibe khona. Uzoqopha umlando ukuthi abe umculo wokuqala ukuthi ke avotelwe ingoma ingakaphumi, ngoba manje uyikhiphe ngomhla 29, ngoba sekuphoqa ukuthi bekumele ayiphume le ngoma lena. Kanti vele ke mina ngiyakhala ngoba le ngoma isezingeni eliphezulu kakhulu. Igcwame lesha bekumele ngabe kade la ikhipha le ngoma ukuze sizoyivotela kahle. Futhi ke ngiyanithembisa abalandeli bamaskandi ke, uma ke yangena kule top 10 noma kuthiwani izowuthatha unyaka, isikoso sesiba 1-1 ke, ngoba sazi ukuthi ke umbango wokuhlukanisa unyaka umbango omkhulu. Kodwa ke asazi ukuthi makwenzeka le ngoma ithatha unumber 1, uyoba ubani number 2. Shuthi isikole lapho sobe sesingaphezulu, sesisemdletsheni, ngoba phela yena waba unumber 2, ukhuzana uzobe ngekho nokuba bikho. Angisho ukuthi ke mhlambe ke kukhona nokuthini, kodwa ngicela ukuzwa uvo lwakho lapho uthi wena uthini, ngoba le ngoma ethi Amajita isikhona lapha, izongena kwi top 10 noma kanjani izongena ngenxa yamavoti. Cela futhi udlule ngo like no share.